Ubaba uthwele season 2 episode 13. KuseKaNdwandwe. Usamukela uqeda kutshena uNdwandwe kanye noLindo kuhle ukuthi ubaba wakhe uthwele. Namanje basadidekile uyabona ukuthi impela abaganuni wabo manje. Futhi uyabona nje ukuthi uNdwandwe akasafuna nakizwa leyo ukuthi usamukele buyele lapha. Manje ke ufuna ukuzwa kuyindodana wakhe ukuthi ikahle kahle kwenzakalani lapha. Ethu lula isidiki lesahlela kuso uNdwandwe maqede lula induku leya akayiphethe aqhugeza ngayo. Mana wesamukelo, ungitshela ukuthi wena wasuka la wafica le wafica umgezi lo esimthembile ukuthi uzoba indoda eqotho kuwena. Ufica ukuthi cha baba, usamukelo emngene emlonyeni uNdwandwe. Baba yonke lento ukumbona kwami nje ukuthi uthwele. Uqala kwami ukumbona, ngambona ebuye ehlathini elimnyama thu, ngaqala ngafuka ngane iphupho. Iphupho leli kwakunesalukazi nje esidala esasingasho ukuthi imfica abadala nje le engangiyibona lapha. Singitshena singixwayisa sithi ubaba wakho lo oweqiniso usazokudlulisa izintweni enzima kakhulu. Ngakho ke nalokho nginesiqiniseko sokuthi ngizonqoba. Ingakho ngizokhala kunina boNdwandwe. Ingakho ngizokhala kunina bokhatshwa into kuhle mfowethu. Ngiyazi mhlambe esikhule nje singabafowethu abalinganayo. Kodwa mina nawe emveni kokuba mehlami nawakho ebone ngasolenye ekukhuleni kwethu nje njalo njalo. Lokho kulukhuni kakhulu mfowethu. Ingakho ngizokuluma indlebe nje nawe mfowethu ukuthi cha akulula neze lapha engikhona. Akulula baba lapha engikhona. Ngikhala ngikhihle emathunzi ensuku zaphuma mangicabanga nje ukuthi ufune ngimuse kagoqa nyawo mina umkhize. Ngibulala wami ubaba wegazi ngoba kuyimanje nje ngoba kunesiphithiphithi uzothani bazomhamba beyomhlola. Omama bebonke nje uthi bazozizwa kanjani emveni kokuba bethola ukuthi indodakazi yabo ade ihlole iminyaka neminyakakazi le eyingamashumi edlule. Lo manje ke ngoba nje enza iminyaka ama21 akasisiyona intombi. Leyo nto leyo into engizoyithini leyo. Ingakho ngizokhala kunina boSwidi. Ingakho ngizokhala kunina boSidinane boSothandosi. Ngicela ningisize. hayi awuthi ngibo ukuthi soyenza kanjani lento le. Manje futhi lento le waqala kanjani ukuyibona ukuthi uNdwandwe lo uthwele? Cha futhi ukumbona kwami ukuthi uthwele ngifica uzothani ebhobhoza igazi lehla ngemlenze eqeda ngomnukubeza ngokocansi. Usamukele lo emveni kokuba uLindo kuhle ephefumule phezulu uzwakala esethi kuzomela Ndwandwe kwezinye zezinsizi zami ebengizenza nje nginganitsheni zona. Ikahle kahle nginesikhwama Ndwandwe, nginesikhwama ungibona nje ngazuthi amandikane ayavuka njalo njalo lapha esibayeni. Nginesikhwama khona isikhwama esingisizayo ukuthi ikahle kahle nje ngalokho ngithemeleza ngiyalena le wena Ndwandwe nawe Khabazela. Mina umuthi ngiyawazi kakhulu. Into engenza ukuthi ngingasho la ekhaya ukuthi bekusafanele ngiphothule isigaba sami lesi engathweswa sona esiminyaka nje emithathu. Nebala ke kulonyaka lo vele bengisiphothula ukuze ukwazi nawe mkhatshwa ukuthi nginesikhwama. Ngakho ke ngiwuLindo kuhle nje ngizimisela ibhuti ukukusiza. Ebuka usamukela ngqo emehlweni. Into yokuqala engifuna siyenze kunomfana nami engimaziyo ukuthi unamandla futhi ngiyabona lapho ukuthi uzwene naye. Futhi lento le engifuna ukuyenza nizoyenza kahle ngoba nami ngizobe ngikhona. Wena mfowethu usho ukuthi uyaboniswa futhi cha futhi ungabusala lapha emngene emlonyeni manje uLindo kuhle usamukela. Ungayi lapho. Engisho ukuthi ngiyambona lo mfana lo uthanda uzothana ukuthi ubani. Uvela le esigodini sakuMaphumulo. Cha impela kunjani impela mfowethu. Hayi ngiyathemba manje ukuthi yonke lento le engifisa izokwenzeka. uNdwandwe udidekile manje usedidwa yile indodana yakhe le akayitshena ukuthi uyazi okudlula ubukhangi bakhe impela. Usedidwa ukuthi hayibo kuza kanjani manje ukuthi uLindo kuhle wazi ngemithi kangaka. Hayi uyambona futhi ukuthi akasekho muhle hle kahle ebusweni. Wemfana manje lento le ubuzoyisho nini vele ukube usamukelo akafikanga lapha ekhaya? Ubuzoyisho nini? Ngoba phela kungicacela ngokusobala ukuthi yonke lento le ibimfihlo kuwena. Cha wena Zwidi bengizoyisho lento le isikhathi nje mase sivumile futhi mase sifikile kuyisana sona. Futhi ke akukhona lakho kuphela baba. Okunye ngikwazi nokukhuluma nomuntu oseshonile. Ya kodwa owayinamandla la
enginawo. Ngakho-ke baba, konke lokhu engishoyo ukuthi ubafa simsiza. Mina Samkelo nginikele ngoqobo lami imbala. Inqobo nje mangizokhona ukusiza wena. Ikakhulukazi ngoba nje mina nawe sakhula shizila kangaka sisengamabhubhudla nje emkhaphiyana emincane sakhetha nokuhamba uhambo likamama. Ngizimisele bhuti ukusiza. Ngeke ngidlale ngalokho. Emveni kwalokho uyabona ukuthi wonke umuntu lapha useqhamuka nesisombululo. uNdwandwe uzwakale esebekwa umbono emveni kokuba amadoda lapha esekhetha ukugobisa amakhanda ngenhloso yokuhlukana. Bafana bami, kuzomeleke le ndaba le ifike konyoko. Mina ke engicabangayo ukuthi laba abami kuzoba yibona abazohamba beyotshene uMaZulu Mabiyela kanye noMasitholele kaMkhize ukuthi uthwele lo Ndwandwe, uthwele ukhabazela wabo ngoba phela hayi engathi alisagayi kahle, seligaya ngomunye umhlathi impela manje. Emveni kwamaza Ndwandwe basukume bonke bathatha izinduku zabo lezi abalusa ngazo uLindo Kuhle kanye noSamkelo, kanti noNdwandwe wathatha induku yakhe la kaqogeza ngayo. Basukuma benhloso yokwenza esinye sesigcathu abafuna ukusenza kuyo uMkhize lo. Kukwamaphumulo kungena uSandisi ujuluka umanzi uthethe udina ukuganunwa bakafuna kumbheka emehlweni unqobile usisi wakhe. Kusukela emandulo angaze ngacabanga ukuphakamisa isandla ngisiphakamisele unina wentombi yami. Angeke akuhambe kahle. Udidekile manje unqobile ukuthi hayibo kwenzakalani ngobhuti wakhe. Yabona manje angazi ukuthi ngithathe ngihlanganise nani, kodwa-ke ngathi ngiyakubona kufanele ngikwenze. Kuzomele ngibuyele le emsinga ngoba nto khokho vele inyanga enkulu ngoba ngiyabona ngazuthi seliganga umuntu. Hayibo kwenzakalani nawe? Awuzongibuza umsangano. Yo uyamkhumula ngithi uzothela. Akabambeki namanje uSandisi. Yebo ngiyamkhumbula uzothanda. Ethi ukwehlisa umoya unqobile. Kwenzakalani uzothanda bhuti? Uzothanda akayona manje intombi. Hayi bhuti onephutha-ke lapho. Sonke siyazi lapho ukuthi uzothanda uhlezi ehamba imihlanga emikhulu nje futhi unezitifiketi inqwaba. Ngikutshela nje ngokuthi kuyimanje nje ulungiselela ukwenza umemulo wakhe omkhulu ubaba wakhe wamthembisa wona kanye nomndeni wakhe nje wonke. Manje-ke angiqondi khona ngalo. Okay, kulungile-ke dade Maphumulo ngoba vele ufuna ukulatha ngithi qinisa. Uzothanda asesiyona intombi wanukubeza ubaba wakhe. Kulo nyaka odlule ukumnukubeza kwakhe wayithwala ngayo. Ngakho-ke kuyimanje ngicabanga ukubhekisa amabombo ngabhekisa le emsinga lapho engakhulela khona nami ngiyolanda uNhlinini. Uyena ongakwazi ukungisiza ngalolu daba ngoba ngiyabona ngazuthi akuhambi kahle. Okay, kulungile wedade ngoba ngiyabona ukuthi ulahlekile kuyimanje awuqondi ukuthi kwenzakalani futhi ingani nginjena ngiyaqala ukukhipha unyembezi ngikhiphela umuntu wesifazane mina. Okay, lalela. Uyamaza ngithi ubhuti wakho uSamkelo unesiphiwo sokubona zonke izinto. Ngisho kuthiwa wena wamvala kanjani ukuthi engakhumbuli lutho kodwa ukwazi ukukhumbula yonke into. Kuyimanje-ke senoSamkelo ehlanganisa itolo lokubulala uMkhize ngoba wamnukubeza uzothanda ngokocansi, wamqhumisa amanyombo waqeda wenza uzothanda ekhohlwe nya ilento yokuthi wamnukubeza ngokocansi. Umphambili kaMkhize ubusuphenduka inyoka ngaphambilini. Kuyimanje-ke ingakho ngithi munye nomfula kanti ezimbili lezi ziphi olungenyane noshushu qhude amathekini indala zombili akho zinyelekele emvubu ladliwa wazinggonya amaqeda wachibesa isiphi. Yami leya ntombi ngimthanda kakhulu uzothanda dade. Ngakho-ke yonke into ngizoyenza ngaphansi komzila ukuthi mina ngithanda kangakanani. Nawe kusungahlulela uma ungehlulela kodwa munye nomfula. Cha bhuti uzothanda uyintombi nto. Mina nginesiqiniseko nje sokuthi yonke lento le iyiphutha kuwena. Impica badala nibhelela ungitshena ngalona. Hayi ungayenzi lonto. Uzothanda intombazane nje eyiphethe kahle futhi uMkhize ulunge kabi, umthanda kakhulu uzothanda. Ngakho angiboni ukuthi engenza into ebuhlungu kangaka kuzothanda wakhe. Hayi kodwa unephutha. Ngiyacela ungayenzi lento le. Yabona-ke inkinga yakho ileyo. Vele bengafuneka ngitshene udadewethu wena. Ngisahamba
engene egumbini lakhe lokulala maqede eqoqa impahla zonke umbona nje ukuthi lo muntu udiniwe akabambeki maqede ephume naso isikhwama sakhe.